Sanibonani babukeli be-Transformation Life. Ngiyanibingelela ukhulekani wakaMthethwa lo. Ola namhlanje usazoba nani hambeni kwey'nsuku ey'ningi nisazongibona. Ngiyabonga nami ukuthola ithuba lokuthi ngigcine ngifike la ngizoveza izinto sasiy'tshela ukuthi zi-right ekugcineni kodwa zavela zingekho right. Mina-ke nguKhulekani, ingane ezalelwe kweSakaMthethwa. Ngizalwa ngaphansi kwaMthethwa le ndawo ekuthiwa iseMgazini ey'Nkompozweni. So ila mina la engizalwa khona. Ekuzaleni kwami-ke ngoba nguKhulekani nje kwakuyigama engaliqanjwa ugogo ozala umama owathi kimi nguKhulekani ngoba kwakufanele kuthandazwe ekuthenini ukuthi kuphume mina. Ngoba umama ozala mina kusho ukuthi wayethi uma engiteta ngisho ukuthi kuthiwa ngavela ngekhanda. Nami-ke umlando nami ngithi ngaxoxela wona. Kuthiwa ngangivela ngekhanda kanje ngingayi emuva ngingayi phambili. Ugogo wavele ngoba thina emakhaya kudala kahle kahle kwakutetelwa emakhaya. Ukuya ey'bhedlela nje kwakuyivela kancane, mhlawumbe wathi uma usutetiwe bese uhambe uye kuphi uyasibhedlela ukwazi ukuthola izinto ey'njenge-defeat ini. So thina mina babengitetela ekhaya-ke endlini ewurawundi. So ugogo shuthi ngesikhathi ngingaphumi waphuma phandle, ugogo wakhala washaya indonga wathi yena Khulekani bathethwa ukuze le ngane iphume. Shuthi ugogo wathi uma yithandaza eqeda ukuthi amen, ila ngangiphuma khona ngoba wezwa sengikhala. Wathi hayi igama lalo ngane uKhulekani. Ngabe khona-ke emhlabeni kwakhuleka nje ngiyingane ephakathi ekhaya. Nazi-ke ngikhulele ekhaya komama. Kunomalume ney'ngane ey'ningi nje ekhaya zomama abanye abancane abadala. So mina-ke ngibe ingane engingasho ukuthi ikhule kanzinyana empeleni. Angifuni ukuyikhuluma kabi lento kodwa noma iyangithinta somewhere kodwa but-ke akusho lutho ngoba vele ngizama nami ukuthi ezinye zezinto zidlule empilweni yami ngoba akekho umuntu ongenazo inkinga. So ngingane ekhule kabi ngokuthi uma uyingane ekhulela ekhaya komama kunalokho ukuthi awusiyena wakhona empeleni. So kufanele ukuthi ingane ihambe ibe ingane eyakubo kababa. So kumama-ke mina ngebhadi noma ngenhlanhla akufikanga ukuthi engibeke ezandleni kababa. So ngakhulele ezandleni kagogo. So ekukhuleni ezandleni kagogo kube nalento le yokuthi-ke umama engishiye kanjalo nogogo. Then ngihlale-ke nogogo nomalume. Bezikhona ezinye iy'ngane esicishe silingana zoku-age kodwa zona iy'ngane bey'fika uma kuthiwa mhlampe amaholidi zisuka kobaba bazo zona zize zivakashele ugogo. So nami ila sengitholakala ngihlezi nabo-ke kube mnandi futhi uma sekuvula iy'kole thothi bayahamba. Nami-ke kwafika isikhathi sokuthi-ke ngingene esikoleni ngafunda-ke esikoleni noma bengingafundeki kahle. Ongangukuthi esikoleni ngigcine sengingena sengimdala. Thina-ke kudala-ke ey'koleni bengingena ngalento ukuthi kuthiwa beka isandla kanje. So uma singakafiki endlebeni awukakabi ready ukuthi ungaqala isikole. So-ke mina-ke nhlanhla ngoba nginethambo ngathi uma ngithi hayi isandla safika ngangena-ke esikoleni ngafunda. Isikole engangifunda kusona kuthiwa uMgatshelo Primary School elapha eMgazini ngaseMnqagwayi. So ngaqala khona ngafunda first year. Ukufunda kwami nakhona futhi akubanga kuhle ngoba angaze ngifunde nje mhlawumbe like the whole 5 years lo okusho kufanele ngiqale kwa first year and up until ngiyofika kwa standard 5 lo grade 7 manje. So-ke bekuba nalezi zinto zokuthi ngiyama esikoleni ngishawa indlela ukuthi ngoba kukhona umama ekhaya mayifikile benakho lokho ukuthi uyangithatha mhlawumbe ngise somewhere ngaleso sikhathi then kusala igebhe ukuthi angisafundi bese kuphoqeleleka ukuthi mangibuya fanele mhlawumbe ngibuye futhi ngizoqala leyo grade leyo. Nangenhlahla nangebhadi ukufeyila kangikwazi mina esikoleni and I was too sharp. Bengihlakaniphe ngalendlela exaka ukwenza noma ulokho kuhlakanipha kwami ngaze ngakhombele ey'ndaweni engekho right. Okay, so ngiyafunda-ke kanjalo kube ney'nkinga ekhaya nje ukuhlala kahle nje ngizokubeka nje bekungekho right. Ngalendlela yokuthi mina ngingaka nje from kule grade engishoyo cabanga first year kuhambe grade 1 grade 2 grade 3 cabanga ukuthi kwa grade 3 sukela lapho into ezimpahla engangithengele umzali namanje abantu basekhaya mabebuka le video
ongathi kanti mina ngakuthengela ukuthi hayi ngabe ukhuluma iphutha. So bekuba nendlela ugogo yebo bekhona ugogo indima ebeyidlala kimi egcekeni ukuthi ngoba uhola impesheni sidla imali yempesheni. So mina kahle into engathina ekhaya nganginikezwe ishelter kahle ukuthi mina ngiyahlala la ngizolala la ngivuke la. Okunye cha bekungekho like ukusupporteka ukugadeka njengengane and ngigcine sengiba ingane engiyibona ihlukile kwezinye ekhaya besuke zikhona ngoba beyifika ingane mayivakashile ontanga bethu ngibabona benezinto mina ngingenazo. So ngiqale ke nami lento ngithothi lento ngiyayithanda ngiyafisa ukuba nayo but indlela ukuthi ngiyithole bengigcine sengiyitshontsha. Mhlambe ukuyithatha khona ukuyithathela ukuthi no ngiyithathela ukuhamba nje nayo. Yami bengithatha mhlambe ukuthi ngoba benginabangani bengidlala ibhola ke mina bengiphiwe ke ebholeni. Nje benginamakhona amaningi so manihlangana ngabafana siyolusa siyaqhathwa yabo yonke lento leso lezo zinto bengibalaye ke kuzona. So bengigcina izinto ngiyitshontsha ke lezi zinto ngiyithathe thola ukuthi ngiyakubanye kwabanye babangani bami engihlezi vele nginabo endaweni yangakithi laba ngithi bavakashile. So ngiyayitshontsha ke lento mina ngiyahamba ngiyoyisebenzisa nabo lapha for ukuthi nami ngiyoba ibhoza phela yabona uma usufika uphethe into abangayazi ngale njengele kukhona ukuthiwa imfilicho ngazi uphele bani lokushaya ukuthi lokho. So bengithatha la nto ucabanga ukuthi mina wasidoma ukuthi ngiyithathe ngihambe futhi ngiyoyishaya ngoba into ibanga umsindo. So ekhaya ilahlekile mina ngiyayiphika and siyayishaya ngale nkomeni ibanga umsindo and endaweni ayaziwa lento le so ifika nami kahle la kuqala khona ke inkinga ke. So ke ilife ayibanga yinhleke kimi ngoba ngiqale lapho ngagcina sengine ngiyabona bebehlala izingane zonke zithi mama zithi baba. Mina akekho mama futhi ngaleso sikhathi la ngihlala nomalumekazi nomalume nezingane zabo ngihlala nogogo. So mina ngila ngisho ukuthi ngesandla sika gogo ngoba lokho kuze kwafika ukuthi ugogo maye ngasekho emhlabeni ngaze ngayibona ukuthi kufanele ukuthi ekhaya ngibe umuntu ongaphandle. Ongangokuthi ngoba ngisho weyingane zomalume bengithi mzala kubona wathi sesikhulile ngibona sengibuye ekhaya ngizovakasha wathi yazi khule mina bengayitsheni ngelinye ilanga ukuthi wena la ekhaya ungabuya nangelo sikubone nje la egcekeni ukhombisa ukuthi usekhaya. So ngezinto ebeyibuka naye zenzeka ngoba wabona uma engekho umzali okugadayo ongangokuthi ekhaya ngigcine sengiphuma ngingane ehluphayo. Yabona nje ekhaya bekuthi uma besilala endlini ewu2 room gogo belala ekamerweni thina besilala phansi. Kuyaphekwa la kuyi-sitting room iyonke into vele ke emakhaya isikhathi esiningi uma kwenziwa izinto niphumela ngaphandle nihlala ezihlahleni nje yonke into enzo ezihlahleni mina nibuye senizolala endlini noma kuyapheka. So bekuthi mina makuphekiwe la uma like ngibona kunenyama mhlambe noma ubani akayidlanga wayiqeda mina bengihamba lo ebusuku kulele nje ngene engubeni bengithathe ngena phansi kwengubo ngiyayidla mina ngiyayidla ekuseni kuyabuzakala hawu inyama kabani ayikho yabo like kuzoshana abantu manje egcekeni ngamakhanda ukuthi I know engathi la khona umuntu okhona izinto ebezenzeka bekungakhona bengacabanga ukuthi ngabe ubani. So bebevele beqonde nje ukuthi imini. So and i-backup bengenayo yokuthi mhlambe hayi akuyena ngoba izizathu salokho vele ngumuntu onesandla ekhaya. So lento leyo ngiyenzile yazi yangiholela ekuthenini ukuthi ngibe ingane mhlambe yokuthi ngigcine ekhaya ngendlela bese ngihlupha ngayo bese ngigcina abangani bami singaphandle mangibaxoxa noma bebona indlela engisuke ngishawa ngayo noma ngendlela ekusuke kwenzeka ngakho omunye ethi hayi wozona uzongivashela ungeze uzohlala ekhaya bengigcina sengisuka ekhaya ngihambe nje mhlambe umuzi ongasekhaya ngigcina sengihlala khona ngigcine sengingane endaweni esigcogcoma imizi kanjalo ongangokuthi ngisho namhlanje nginezihlobo nje ngakho lokho khona ngasekhaya ukuthi mangifike khona ngizizwa ngisekhaya okudlula ekhaya la bengihlala khona. Okay kuhambile ke kwafika isikhathi ukuthi ugogo edlule emhlabeni noma edlule ngingasahlali naye kodwa njengomuntu besithi masithi sihamba sekhaya ngazi ukuthi yena umuntu okhona. Right ke wadlula kugogo emhlabeni kuningi kokuvelile engicela ukungakuvezi mhlambe ngoba ngesimo sokuthi mhlambe ukhona umuntu wasekhaya uzobuza wena sohamba usineka kanje mhlambe yabo but ngizokhuluma according to into ibiyenzeka kimi. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi mhlambe mina bengisurvive kanjani kuyonke lento le. Ongangokuthi isikole mina nje like esikoleni ngalesikhathi ngisuka ekhaya ngiyohlala kweminye imizi yangaphandle bengisiyeke isikole ngaleso sikhathi ngoba vele mina benginokhakhi ibhluke neshirt icathulo cha bese ngaqhokwa ngalezi zakhathi besihamba nje ngonyawo kugezwa nje kwemfuleni.
So bengigcina isikole iminyaka ingishiye ongangukuthi mina ngize ngayikhava eminyaka ukuthi ngikulesi sikole sakuthiwa sabantu bantambama. Nakhona i-idea eyafika nogogo ukuthi no khule ngoba vele iminyaka yakhe isihambile ezikoleni sokukancane ukuthi bekumukele hamba uyojolisa isikole sabantu bantambama. Kwakunomunye umama ngasekhaya wayethanda kwaDube wayebizwa ngoMadlamini wayefundisa kwesi sikole kuthiwa yiCawa Primary School. So kwakuthi ingane mayiphuma emini mina ngangihamba ntambama naye wayifundisa khona ila ngaze ngakhona khona ukuthola ireport ke manje engikhombisa ukuthi ngiyakwenye igrade lena ke efitha manje iminyaka yami lengisuke ngibhekene nayo. Okay ngafunda ke lapho ke ngibuye ngifunde yebo khona kunalokho okuphazamiseka lokho kukhona. Kwaze kwafika ke isikhathi sokuthi ngiqale manje ngibona impilo yami ingenye indlela. Umama efike empilweni yami efike ephinde haba umama beyomuntu bese beyisebenzela emaplazini ehamba enze yonke into nje ekhaya nje besingaboni lutho ngaye. So ke eqale ke naye wathi mayisehambe nje for good ekhaya ngasabuyi waya kwenye indawo ekuthiwa isenseleni. Then enseleni ngakujabulela ukuthi umama ukhona and usehlala eduze kwami. Inseleni vele sengiyazi mina ngifunda eMgatshelo. So ngiyagibela ke manje makungama Fridays ngiyovakashela umama kuphi enseleni. So ngifika kanjalo ngama Fridays njalo ngesonto ntambama ngibuyele ekhaya kwaSakamthetho ngiyo-attend isikole. Alright ke ekhaya ngigcine ngasahlahlise kahle ngenxa yokuthi bese mase kwenza izinto ngisho engasenziwanga yimina bese kuthiwa imina. For example ekhaya bekunomkhulu obehola impesheni bekusetshenziswa ibhala ukuthi bemtransport. So kwasala into eyintambo phezulu la kagibelela khona ngithi masimkhiphe ekhaya siyombeka emgwaqweni phezulu. So masimbeka phezulu emgwaqweni vele kufanele iqhamuka imoto le moto mayifika ifanele ifike imthathe. So leli bhala ngobe phushwa ngalo intambo le shuthi yasala lapha imvula yayini. So then kwabuyela ekhaya. Okay mina kunomuzi ngoba ngivezile iqhathi bekunemizi bengigcina sengihlala kuyona besifana nokuthi bazi ihlobo kimi. So lawo mizi le ibineyinkomo mina le bengihlala khona inkomo bezingekho. So kwenzeka kaso kwalahleka intambo bayisho ukuthi babeyibheka le ntambo abayithola indawo. Akekho umuntu owacinga ukuthi intambo ikubani. Wavele wathi umuntu no ukhulekana umuntu othatha intambo vele uyantshontsha. Uyintshontshile futhi wayisakuleyo yamuzi wakaZungu ngoba kuneyinkomo uyayibona. So vele ke manje makukanjalo icala labuya lizodlame. So uyabona izinto kanjalo zigcine sezingilimaza ngoba ongangukuthi bethi mase beyithola le ntambo bayithola vele lapha phezulu kanti ngesikhathi umkhulu bemfaka emotini ibhala libuye ekhaya intambo shuthi yasala nayo lapho phansi vele yagqitshwa udaka. So mase beyithola akekho umuntu osezobuya kimi sezothi hey yazi kusenza iphutha la sathi uthatha intambo kanti and sixabene imindeni manje la mina ngithi ngizizwa ngisekhaya khona nala ekhaya kithi sibexabene ukuthi mina ngilethe intambo kubona lapha kwaZungu bathi intambo ayikho intambo mina ngifike na. So okusho ukuthi kwaZungu bayafihla manje ukuthi mina ngibalethele intambo. So yabona sekuyaxatshwana nje manje mayisithi sitholakala intambo akekho umuntu ozothi uyaxolisa kunalokho bathi kufanele singaze sithi uwe ngoba vele uyantshontsha. Lento ke ngifuna uqamba manga ayibingilimaza ongangukuthi ngicabanga ukuthi kwanamhlanje noma ngikukhuleni kwami ngingaba nezinkinga zama-anger ngayo lonto le ukuthi yabona manje mina angisakutholi like ukukhululeka ngaso sonke isikhathi mangisekhaya ngiyashaba kube ngithatha induku lekuthiwa mina ngishaya mina. So yabo like ayingishaya ngendlela engishaya ngayo. So yabona ukucasuka vele ke manje umama mayisehlala enseleni sengithi ayi ngoba mama ngihlalanga naye kakhulu athi ngivakashelela njalo kugcina sekufika ngikuthi ngijwayelana nabangani njalo enseleni. Okay fika ke enseleni njalo ngama weekend ngiyenseleni ngiphathe nensuku ngisekhaya. Hayi ngagcina ngayibona lento ukuthi hayi mangilokho ngiphazamiseka lokho ngemakhaya ngesikole ngishiya phansi lento mina ngivele ngize ngizohlala nomama. Hlala nomama masivumelana ukuthi ke ngizohamba ekseni ntambama ngiyabuya nangempela hayi siyahamba ke manje sengivuka la manje esikoleni ekseni ntambama ngiyabuya and nginabangani la khona manje la insene ehle ngihlangana nabo ngoba vele anti mina bengidlala ibhola. So mangifika vele endaweni ngoba ngangifika enseleni umuntu oqale ngajwayela naye kanti wayazi ibhola wangithatha wangise teamini ngafika ngadlala ibhola ngajoyina. So uyabona ke abangani sengiyayikhandela ke manje la. Alright so umama la wayeqashe khona kwakumqasho ngathini umamthethwa lo umqasho ngakho and bayazana basuka ngasemakhaya. So ngingasho ukuthi kahle umama kimi naye lo umama la wayeqashe khona. Okay ke so uma iqashela bese wavela ngithatha njengengane and yena akanayo ingane umfana la unemoto la ethutha abantu wayesanda ukuyithenga leyo moto. So njalo ntambama kunemali ezokheshwa la. So mina ngihlala naye la
zike manje ingane ngithi uyahamba yena wayemuntu owenza izinto lezi zaseNazaretha njengedwaba ubuhlalo inini wenza lezo zinto lezo. So nale mali iyangena ethi mayihambile le mali beyifika ngiyithathe mina kwakunesitsha secamper sifaka phakathi. Le mali iqhamuka iningi mhlawumbe 1000 2000 depend ukuthi ibhizi ingakanani ngalolu suku lo. Right. Uma ifika le mali ibalwa yimi futhi ngiyayibeka nayo uyafika ntambama eyiconfirm uyafika ntambama eyiconfirm. Ngelinye ilanga vele ethi ngiyitshontshile le mali. Engicabanga ukuthi namhlanje manje ngayibuka le video uzosho ukuthi cha lengane ngathi ngempela ngangiyisukela. Okungangokuthi ila kwaqala khona ukuthi mina nomama sidistanceana. Sihlukana kanjani ke nomama ngokuthi umama manje kuthiwa ngoba mina ngitshontshe imali ngiyayiphika into engcono angihambe mina la bayangixosha kahle empeleni uthi umama mayengafuni ukungixosha shuthi umama akaphume kanye nami so umama akanayo indawo yokuhlala vele yiyo ongangokuthi mayengarentile bebekwazi ukumbekezelela through ukuthi vele banobuhlobo obukhona usisi wakhe so kwaphoqelela ukuthi mina ngiphume la ngaphuma ke nangempela umama naye wagcina umama ke sexabana nami ngalendlela ukuthi ekuveza ukuthi ngeke mina ungifice ngihlezi la enseleni kahle wena ufika kwakho senginenkinga so kungcono uhambe wena mina ngisale ngedwa ila kufanele ngiyibonele khona ke ila aqala khona ke manje usengiyibonela ke ngiyindoda ke manje ngihamba ngohlala eduze futhi kwakhona komunye umfana kwakuthiwa umzisi washona lo mfana ngezwe kuthiwa bamnquma ngazi bamphose ebridgini kanjani lapha enseleni unaye ngisho ukuthi wayeseganga lo mfana lo sajwayelana naye ngahlala ekhaya kubo bashonela ubaba basele nomama umama uhlala eMsinga so uhlala nomfana kubo omncane kwakuthiwa usiboniso so nomunye ubaba kuthiwa ubuthelezi wangicathiwa ikhansela le-IFP ngakulezi ayikhatha ngikho sure kodwa nje wayekulezi zinto zeinhlangano wayifuya ingulubeke la efuye nje izilwane so naye sasihlonso ucingo kuba lo mfana lo kuthiwa umzi so mina vele manje mangihlezi la umzi ujwayelwe ehambela mina ngihlezi ngisegcekile lo baba uyajabula ukuthi hey yazi le mfana uyasiza la ekhaya ngihambe ngiyomthathela ukudla kwengulube yabo like sengingane nje manje sengenza lento ebengiyenza ekhaya kwasakamthetho ukuthi manje ngizohlala la kodwa sengishintshe indawo nendawo zokuhlala okay ngihlale ke nalo mfana lo mfana engifundisa impilo ke manje ukuthi ndoda funda ngaqala ngihamba ngophusha inqola eShoprite nomunye mfana uthi umzwandile wayiswazi owayihlala khona la egcekeni so ngihambe ngiyophusha inqola and angifuni uqamba manga mina ke vele like angiyena umuntu onogazi phansi kwabantu angazi noma ngizothi into engazala ngayo noma izenzo zami mina I don't know so angiyena umuntu onogazi nala umzi ngimfica nawe uyayiphusha inqola unjengomuntu osatshwayo kulabafana abaphusha inqola so uma ngiphusha inqola mina umzi manje usehleze evikela mina kulabafana sebeyaxabana every day naye umzi egcina into endoda kantona kwenzakalani ngawo uma ngingekho ngisale unenkinga mangifike le nkinga yekho kwenzakalani so uyabona ngiyagcina manje nami ngiyayibona ukuthi hayi no man angifithi la so mina ngizoqala lento manje ukuthi la nginalento ethi edolobheni abafana bakhona bayagwazana ndivele kudunyiwe ukuthi ebenje moya khona kunabantu abadlala amadayisi yibo futhi engiphushana benqola abadlala amadayisi so nami nginalento ethi ngizogcina ngigwazeka ngigcina ngiyiyeke lento le mina ukuthi hayi no shiya phansi lento le ayike lokhu ke ngiya ke impilo ke njalo inzima lo mfana naye akasebenzi nami vela ngisebenza ngakafika futhi stage sokuthi ngisebenze ayike la inseleni ke kunezinto ezenziwayo lapha ukuthi kunegorokoro lapha uthathe uphathise umuntu ekunikeza isihlanu noma ekunikeza ishumi sengiyazi ukuthi ke igwinya mhlawumbe ngosuku ngiyalala no10 rand zowathelwa kukhona amagwinya entseni kwathiwa ushishilizi sasithenga lawo magwinya sidle wona ke nama chips la amancanyana sengiyakwazi ukuthi manje okay sengidlile ke manje yonke into igrade ayi impilo ke iqhubeka kanjalo iqhubeka umama njalo ngaleso sikhathi ukhona insele sidlulana nje endleleni ngathi asazana nanokuthi sawubona nje lutho ngathi ngisigebengu mina khumbula ukuthi ngitshontshe imali le mali engitshela ukuthiwa ngitshontshile mina iningi le mali lo ongazi ufike etshenwe yimini ukuthi imalini but manje sengiyitshontshile okay umama vele akangifuni empilweni yakhe ayi ngiyabona namthayi ke manje impilo imngenye indlela nhlanhla le bengidlala ibhola bengi-right ebholini so kwakhona omunye ucoach wami wathi ndoda yazi kunomuntu la wasemandeni ofisa ukuthi umsize egcekeni ungakhona nokuhamba naye so vele mina indawo yokulala anginayo ngihleze emzini abantu so it's easy for mina ukuthi ngizothola indawo yokulala la ngizothola ukudla ngizofunda futhi so indlela ngiyaqhubeka njalo ngiyafunda right then ke sihambe ke ngithi mina ngingahamba efike nangempela ngixhumanisa nalo baba wayengakakhumalo emandeni le ndawo thise emantungweni engithatheke ngifake khona hayi nakhona lapha ngigada inkomo zakhona ngapha ngidlala ibhola ngingane nje khona yonke into right okay
ekhaya ngaleso sikhathi akekho waziyo ukuthi nguphi and akekho futhi othi manje siyacinga ukuthi ungakuphi noma into yamafoni into engekho-ke nje kimi unokuphatha ifoni kwakunzima kabi ungathiwa mina ngangiphatha ifoni so ngangize inamba kamalume wami osengasekho yena umuntu inamba yakhe ngangikwazi ukuyazi ngekhanda noma kuthiwa ngikuphi ngoba namanje ngisayazi so ngathi mase ngihlezi kuthiwa laba abantu bangihlezi nabo lemandeni bethi kimi na hawu khulekani fonela abantu basekhaya abazi isitori sami ukuthi mina ekhaya ngisuke kanjalo fonela abantu basekhaya bekuzwe nje impilo ukuthi ukhona uhlezi kahle Thobe nginikeza ifoni ngefona hayi thatha inamba yamalume ngiyayazi ngiyaqala ngiyamfonela umalume malume njani hayi ngiyaphila umalume ngimthetha ngisemandeni kanjani onganga ukuthi leyo namba agcine sebeqala umalume ehlale engifona nakhona ukuthi ungifonela ungicheck impilo engifonele ngibuze indoda sisakwazi kanti ubuya nini emakhaya hayi mina emakhaya into engizoyibela emakhaya hayi nalana nizwe kahle lento nala emandeni ngoba ngihlezi la kunezinto ezenzeka la kunabafana engibafice khona la ngikhathi ngifika ngabafica bengekho bebehlala eGoli so laba ngoba bafika ngokuthi mhlawumbe uDisemba abanye bafika sebeyabuya nje like for good bazohlala eMandeni bazoqala impilo yaseMandeni mina bangifica ngila abanye babashiyana kakhulu ngokweminyaka ongangukuthi izinto besizenza ndawonye njengabantu abalinganayo so uma la befika kunezinto anti lapha egcekeni kunengane zamantombazana yibe kuyimngeda kahle umfana la kunezinto engangokuthi zingasetshenziswa umuntu wesilisa njengemshini yokushisela ama-grind yabona so into engasenswa yimeza umfana hayi ulahleke umshini wokushisela hawu umshini ukubuzakala la uthi umshini ukuphi nami ngiwazi umshini and bengihlezi ngubona uground and ngikhumbula sekunesikhathi ngila sekufike laba kwaba isikhathi futhi bekhona okusho ukuthi akekho umuntu ofana ngokuthi manje akasekho umuntu omusha yaqala ke inkinga lapho umshini mina ngiyawazi yime nguthathile hawu umshini uqala yabo abantu egcekeni baqala begudle nje ngeenkulumo ubona hayi lento ibheke kimi ngqo manje ukuthi hayi yime ngithathe lo mshini kanti lo mdida wala egcekeni othe ukukhula uyena othathe lo mshini wayodayisa somewhere wahamba nomunye umfana omakhelwane owayengikhonzile ngoba ngangimtshela isitori sami ukuthi ngisuke ekhaya kanjani ngoba ngize ngizofika la wabona lo mdida lo ukuthi lo mdida wathi umzi wakhe wayengakamkhizi ebona lo mjidi ukuthi no ngizoze manje ngigcina sengiyohlala endaweni engekho right ngenxa yani yomuntu wasekhaya kubo ufuna indlela yokukhipha mina and uyabona naye manje lo mjida wala kwakhumala ukuthi lo mshini ngoba ulahlekile excuse vele kusolakala mina manje ayisekho indlela ukuthi manje lento eyibuyisele emuva uyothathile lo mshini odayisela indiya eSteng lapha kulokuthiwa ngikhiphe lo mshini ngokhiphe lo mshini mangenjalo ukuthi ufanele ngibuyele bafuna like ukungixosha manje egcekeni bese lo mfana ethi umzi wakhe ebuye la egcekeni ezosho cha akuyena ukhuleka nothatha umshini uthathwe uJoji uhambe nami sodayisa eSteng uyabo manje yaqala ke manje inkinga kimi nami ke mase ngiyaqala futhi angisahlezi ke neze grand la awu yabo noma sebenalokho ukuthi siyaxolisa futhi nginamanga akekho wathi uyaxolisa but sasihlezi nje ngenxa nami phela ngicenga indawo yokuhlala and la fanele ngazi ukuthi makuthiwa ngithi ngiyahamba la fanele ngilinde makuyophela inyanga so lethi ngizothola le mandla encane so ngizogibela ngoba ngeke ngikwazi ukuyeka kungenamali ngizohamba ngalo right kusuke lapho la igcekeni nesalukazi kulahleka imali yasiyomholo ingane zamantombazana ezazikhona lapha egcekeni zathi ithathwe yimini so yila sekuqala khona ke manje ukuthi no yazi indaba let me go back ke ekhaya manje ngisuka manje eMandeni angisayi kwesamthetho ngibuyele enseleni ke mase ngifika khona ngahlala kuba lo mfana kuthiwa umzinga ngahlala mhlawumbe kwabe isikhashana esincane then la kwakhumalo la engisuka khona unoma wakhona lapha ya ushuthi nje angazi noma igazi lami nalalihambelana wangikhonza ngalendlela ukuthi wayehleze ethi ngimvakashele then ngimvakashela hayi ngifike njalo ngiyamvakashela wagcina shuthi wazi wadlula emhlabeni umfana wakhe vele bese sijwayelene naye eMandeni lo wayesuka eGoli hayi lo wathi mina ngitshontshe umshini lo munye wathi mncanyana ku2000 wayengikhonzile evele ethi angize ngizohlala lapha ekhaya kubo ngigada umuzi yila sekuqala khona inkinga ke manje enseleni la sengiqala khona ke manje ukuthi mala sefanele ngenza izinto eziserious okay ngikhona vele enseleni so ngishifteke manje ngizohlala kuphi kule ndlu le indlu forum inemqasho mina okwami la igcekeni ukugunda igceke ngomshini ngemali futhi abarenta ngayo so mabe rent ngiyayithatha yonke imali yerent ngiyisa komunye umama wahlala elokushini uyena wayazi uyenze njalo lo mali ngani ngoba uzitofela zama la ekhaya washona hayi ngiyahlala kumnandi ngihlezi ku forum la ngigcine emakhaya ngathatha omunye umfana okwakuthiwa uSifiswa kaSibiya engasho ukuthi sasidansa naye ngoba ngisathi ngiseMandeni ngafunda ukudansa ukuthi kuyadansa into engangiyithanda ngoba into eyenza ukuthi ngiyithande ngangibukela ukuthi umuntu mayidansa
amantombazane ayajabula. And ithi mina ke emakhaya ke into yentombi into eyayingekho vele nje engqondweni yami. So nami ngiyabona nokushela kwakunzima. So ngiyabona ukuthi mangidansa la kumnandi kakhulu, ingane ziyayiwela. So ngakufunda ke lo mdanso lo, ngabuya naso ngihamba ngasola umuntu engizodansa naye la enceleni. Ngathatha lo mfana wakaSibiya. Buka ke manje ukuthi ngenzani, ngiyadansa mina. And mangidansa fanele ube muhle phakathi kwabantu, fanele ugqoke kahle, ushintshe futhi impahla. Bona cha into enhle. Lo mfana ngicina sengizohlala naye kulo 4-room. U4-room lo usurrounded ngemqasho. Ceke siyagunda yonke into futhi grade. Ayingiqale manje kanti imali anginayo. Vele la uma be rent la uyangihlephulela lo okuncane mhlambe lo 150 nyana ngabe lo 200 lo ngenyanga. So ucabanga ke la from enyanga iqala iziyophela ngeke usurvive ngo200 rand. So yini ngai-adjusta la emqashweni ngafika ngayibuka mina, ngafika ngarobha isigubhu sikagesi. So isigubhu sikagesi mangisirobha ngitshena manje laba abantu abarenta ukuthi no lalela imali kagesi and bebehlupheka ngoba ugesi bewenze kuphela ephakathi nenyanga, sekuphoqela ukuthi behlanganise ama50 rand. So mina ngavela ngathi nayi indlu nendlela le200 rand ugesi uzosebenza waya ngeke ustop ephakathi nenyanga. Kwathiwa yebo, ngathi ya ngawurobha ngampela le mali siyaqala ka la itika ama rooms apha u10 or 12 angikho sure. Sekunemali nami engitholayo ngenyanga, uyabona. Thenga ke impahla manje zokudansa. Lo mfana siyadansa naye la. Bese kuthi ngelinye lamalanga sibuye endaweni yokudansa ebusuku, ngihlangane nomfana owangasekhaya kwakuthiwa uBongani. uBongani sasifunda naye iclass eliphansi, siyalingana futhi ngokwe-age. Ngicabanga ukuthi sishiyana ngeenyanga noma sishiyana ngonyaka owodwa, ngisakhumbuli kahle. So ungibona la enseleni, yena ushayela igorogoro la enseleni, ngimazi kanjalo. Mayifika la uthi kimi, hey ndodo usukile emakhaya uhlala kuphi? Ngithi mina ngihlala la enseleni, ngihlala endaweni kanje lapha ngase kwaMhlongo eMhawu. Evele ethe naye no yazi indaba ngizofika ngizokubona, yabo. Hayi sibizana ngomnawe. Efika ngempela futhi ezongibona ngihlala nalo Fathusi sinaye, angithi la ngihlala khona mina kuhlonisa umgwaqo, ilokishi indawo engaphandle. Yena uhlala emakhaya khona oDenseleni, indawo esemakhaya la kuthiwa kwaMazimazana khona. Mina ngobe la elokishini indawo zokuphuza zila iduze yonke. So uma ephuze kwaza kwaba sebusuku ubuye ezolala la kimi. Vele la mina sikade omuntu. Buke yonke le period le akekho umzali la. Akekho futhi umuntu wasekhaya la. Ongathi uyazi ubengenzani, ngabe ngithi cha, qala uqamba amanga nje ufuna iattention ngento engekho. So mayifika lo ngiyamtshela ukuthi ngoba ngihlezi la ngigadile mina mfethu imali ayikho, angikwazi kwakwenzani nje, anginala yini. Bese ethi lo mjida uBongani ethi ikhona indlela yokuphila. Angithi mina ngimazi ushayela igorogoro, uyabuya ntambama ebuye nalawo magwinya lawo sidla wona ama chips nje, into esiyenzayo nje the whole day. So mina ngalesikhathi futhi engidinga mina ngisuke ngidansa, ngihamba siya practice ntamba fanele practice omunye umdanso khona. So mhlawumbe makunama function siyabizwa, akasikokhelwa futhi okwethu nje ukungena mahala sithola intombi. Yaqala ke futhi inkinga manje yamantombazane, seyaqala sengiyabonakala amantombazaneni and ke ngisharp, ngiyathanda futhi ke mina kwangathi ke la ngangathi ngani ngisitabanyanyana ngisakhula ngoba ngendlela bengiyiyo, ngoba ngangathi ishingane zamantombazane sekhaya mina bethi mangihamba nazo noma ngihamba nomama bebuza ukuthi intombazana yini le. Kwaphinde futhi kwafika ugcina ukuthi ngiyaluka futhi ekhanda, sesilandela lezi zinto phela ezenziwa sibona ku TV o RK nathi siyaluka ke manje emakhaya. So vele kwawesa amantombazana noma yena bengiyenza nje bengasheli, bengiyitshela siyahamba sihambe siyoyenza lento esiyoyenza then ngibuye. So lo uBongani ke manje use-introduce kwabanye abafana abajwayele. Laba bafana benzani? Bayi group abatshontshe, but bayi group. Le group yenzani? Le group iyagwazana enseleni, iyasatshwa, iyaziwe nje ukuthi le ngomese ngeke uyenze lutho. Mina ngizongena khona. Le ndoda le ngoba ngihamba nayo nje engiyasekhaya iyi28 ngokwe gang number yangaphakathi ejele. So vele ungintroduce kubantu abangama28. So ngifike la nami ngijoyine lo mina ke emakhaya ke ngoba ngishile eqala ukuthi besihlangana bengunamakhono amaningi, bethi makuqhathwa bengekho good bengekho bad, but indoda nje ngesibhakela bengiyisusa phambi kwami. Ngamanye amalanga ngingisuse naye ngoba into ukulwa vele maniqhathwa kuphileka kanjalo. So mina ngoba ngifika la angekho umfana engimsabayo. Lokho ke nje inhliziyo nami kukhona ukuthi umfana ngimsaba. So lo masihamba nalaba siyaphuza, angaphuzi mina utshwala, laba bayaphuza and bagadwa yimi manje, ani mina ngoba ngaphuzi nje bagadwa yimi. Bese kuthiwa hayi ndoda awuzwe nawe kancane. Ngiyabona indlela benza ngayo kumnandi mase bedaka baxoxa banaki, mina lokhu ngiyiqoqa mangixoxa yabo ngiyiqoqa. Vele bethi laba hayi ndoda sizama nawe kancane. Ngikhumbula kahle uBhiye engangiphuza lapho kwakuyi Lion, mangikhuluma ngaqambo lamanga kwakuyi Lion dala, hayi lesibuye manje dala ke.
hayi ngiqale nama ngitest ngiyaphuza la yabo hayi ngiyaphuza so uma sesisuka la vele siyaphuza indawo yotshwala masiphuma la always kuneyinkinga ezenzakalayo angithi bona vele bayasatshwa so balwa ngokwegodi ukuthi ikhala zilwa nabase1 nabasetsheni so nami manje ngoba ngihamba la ngizojoyina manje le group mina ngazi ngizojoyina igroup ngibona ngani sengijoyinile ngokuthi bona mabebalekile kusale mina ngiyashawa mina kuthiwa bahamba nawo ongangukuthi ukube mhlawumbe ngangenakho ukuthi ngiyaqhathwa ngabe omese emzimbeni enqaba ngoba la izandleni nje naka amabala khona namanje kwakukuvika umese wawungakazi ungene kimi benguvika ngoba ngiyakwazi ukusebenzisa iqhubu so laba mase bebalekile bangishiya ngedwa mase sigcina sesihlangathe indoda mhlawumbe sengilimele kancane bangigwebhile ngo-okap bese thi indoda uphumile kulaba abafana ngithi mina yangiphumile kanjani ayingichaza ukuthi ngigcine sekuphoqela ukuthi ngilweke manje bese bethi hayi indoda yazi indaba akusiza ukulwa ngezandla la baze yabona izandla zakho zinjani zogcina ungenazo nawe uphathe okap angiqala ngothatha okap nami nguphathe but ngangikholela ukuthi mina umuntu uma ephathe okap uyigwala umuntu ola nje ngesikhala ngangazi ukuthi uyigwala so thina emakhaya ngisho ukushana nibambane lokho ayakwazi siqhuthana nje ngesibhakela lapha nami ngila siphosane nje indoda iwe phansi uma uyishaya kucaca so futhi nalokho niphinde futhi niqhubene babangani so la sekunamaqhubu manje akhona makuliwa kufanele ngazi next time abehlangana nami futhi endleleni kufanele ngilwele so kwaphoqa ukuthi ngibe no-okap yaqala lapho ke inkinga ke maqala inkinga ke manje nami sengijoyinile manje le group le yayibizwa kuthiwa imafia joyinile le group ayike lapho ke sekuvuleleke into ebhedayo yodwa nami senginakho ukuthi manje la sekubuze ngizosurvive fanele indoda ngiyazi ukuthi nayo ileceleni so akunandaba nje nomunye umfana manje so indlela yokuphila ke manje ukuthi omunye umfana kuze nami manje angithi mina kahle ngoba ngikuvezela ukuthi anginakho ukuthandeka bengingenakho ukuthandeka kubantu so I have to prove myself nga something ezokwenza ukuthi laba abantu laba abangangithanda bekwazi ukungithanda benginaki so that bezongisebenzisa ngizokuthola i-friendship nabantu ngikhona ubaphathi kwabantu abaningi ngibe ngimuhle phansi kwabo so I have to prove myself ukuthi ngenza izinto bona abangakwazi ukuzenza noma bezenza laba abaphezulu ngicishe ngiye kubona ongangokuthi ngakwazi ukuthi ngiyi1 ngikwazi nabafana abawu4 ngikwazi ukuwina futhi lapho ngiphethe umase nabaphethe umase lento ekuthiwa ifegoni nje sasisho nje hayi akwazi uyishaya ifegoni shaya ifegoni so begcina isebenza ke lonto le beqhuthwana ke ngalendlela ukuthi ngiyaqala manje makuthiwa angikho ngoba phela kukhona isikhathi sokuthi manje nginentombi ufuna ukuyobona intombi so athi ngivaye bona bevayele bayile nami nginentombi yami so bengikwazi ukuthi bengilande so kuthiwa ayisekunenkinga ngale woza sizolungisa inkinga so kuyakwazwana ke lana kuyaliwa hayi indaba okudlala onganguziningi ngisho nedumbi lapha ezaphuma kunguthi angifuni ukuveza ukuthi kwenza la kanjani ngesimo sokuthi ngoba sila kahle akukhona ukuthi ngizovuselela ubugebengu noma ngizokwenza ukuthi wonke umuntu obukela le podcast mhlawumbe ethi ayila kuvuselela ubugebengu kakhulu it's not all about la sizoqwashisa abantu ukuthi uyayenza into ijenti right ekugcineni ibuye ngenye indlela ibuya kanjani lonto imina ufakazi walokho ibuye kumina and ngicabanga ukuthi niyangibona nonke ngimi lo so ngikutshena kangcono mina ngento engiyazi so ilokho so angeke ngikwazi ukuthi ngahlala ngiveza ukuthi ubani wafa mhlawumbe ukadlula kanjani kodwa khona kwaba khona ukudlula kwabantu impela futhi hayi abantu abadala intsha ngoba phela sasikwazana ngokuba yintsha nje noqala ihamba everything so ke uma siphuza la nalezi insizwa uma sihamba la siyahamba sesinalento ukuthi hayi suka hathi sigcwalisele lempatha siphuca ifoni so idayisa sikwazi ukusenza njani sithola into yokuphuza futhi ngakusasa noma kuleya weekend so uyabona masiphuca umuntu ifoni buka just a phone sithatha ifoni yakhe ngenkani siyamgwaza futhi hayi siyambula siyamgwaza samgcwaza asifihlile uyasibona ngeke fike futhi ezoyilanda isizathu salokho yini uyasaba yabo so ngiyithatha ke ifoni sidla phansi sihamba ifoni sayidayisa imali yaqhamuka nje yebo engenamali but kuthina ngalela zinga le mali yayinkulu kuthina ngoba thina into esasicabanga utshwala nani nokuhamba senza izinto sokubuka lapha endaweni ngoba impahla cha kwakunzima ukuyithola ngoba imali sasithola ayincane lento igcine yazi yasijova sayijwayela ukuthi okay now kuze sibe na something asithathe kumuntu ke manje so sagcina sesifoma ukuthi manje siyantshontsha ke straight siyaqala ukutshontsha ke angifuni ukuqamba manga ngingenile kukhona deep ngalendlela ukuthi kwa namhlanje ngoba ngihlezi la ngithi uNkulunkulu umkhulu angazi noma mhlambe noma ngisheshe ngayisola noma ngenze njani noma intando kaNkulunkulu noma amadlozi akithi angazi ngoba abantu esasiqale nabo lonto cabanga ukuthi
sibathathu esikhona abantu abeza la ko 11 12 abanye baboshwa odilika jele abanye badlula emhlabeni abanye yaboshwa esephumile uzwa kuthiwa bambulele noma bajikela nebodwa kanjalo so mina ngasho ukuthi inhlanhla yami ngoba namhlanje ngiyaphila. Alright, so siyaqala ke manje siyantshontsha ke manje sesiqala ukutshontsha kanje siyahamba sendlini zabantu mase endlini zabantu bayaneka ngithi impahla so khona umuntu oluthi unekile impahla wangayithatha siyafika thina siyakuthathela lezo impahla siyokugcinela zona siyoyisebenzisa angithi manje sesiyaqala sifuna ukugqoka manje uma kuthi ayingilingani ya exchange nomuntu la ngizomthola noma umunye umuntu simdayisele thole lo mali bese ngiyahamba ngiyothenga lezi impahla engiyifunayo so siqale kanjalo siyayithatha impahla encingweni ayisayibona lento ayisiza ngasiphuca abantu amafoni emgwaqweni ayisizi ngalutho nje la ayishintsha impilo lento mina lento ngoba ngiyenza nizwe kahle lento ngiyenza ngoba ngifuna ukushintsha impilo yami ukuthi yabona ngifuna ukulala ngidlile kahle kahle ngifuna ukuthi phakathi kwabantu ngibe ingane so ngaleso sikhathi akekho njalo umuntu wasekhaya la zonke lezi indlela engihambayo akekho angikade umuntu manje ngo12 mangithi ngiyavuka ngiyahamba akekho umuntu othi hayi ungahamba kuze kube intombi mangisuke ngina ngithi ngisahamba ngisokwenza ukuthi kube yona thawu ngishiya ngedwa mhlambe singishawa loja kwayona nayo izongibambezela bengenandaba navela amantombazana bemaningi bengishintsha impela lo njengamasokisi. Alright, so siyaqala ke manje siyantshontsha siyabona zonke lezi zinto azisenzeli lutho manje asiqale sinyusa isigaba sishinyusa kanjani ngokuganga siyaqala manje sithatha ilento le singena endlini siyayikhahlela ivalo manje singena phakathi ngikhumbula kahle nesigameko esodwa engizosiveza kwakunomuzi kwakuthiwa kwaZulu unemqasho useduze nomgwaqo unemqasho lemizi le siyangena umuzi oqala lo mangikhumbula kahle esakwazi ukuthi siyokhahlela siyangena lapha ungaso ngiyasikhohle igama lesikole kodwa lesi esilapha esigqoka igede ezihlaza namashirt amhlophe igwejo bomvu hlonso umgwaqo igwejo bomvu ngapha unongapha ngaphesheya la muzi siyangena sithi sizontshontsha uyazi ukuthi anti ngoba kunomgwaqo la imoto ziyaphithizela and kusebusuku so imoto iyadlula nama street lights akhaya so kufanele senze njani fanele kungabonakala ukuthi sizontshontsha fanele kube nabantu abazoba la ngaphesheya komgwaqo abazogada into ezokwenzeka la siphethe omesa sitshontshe ngalutho la siphethe nalokho abathi crowbar lokuqhumisa umnyango hayi ke ingidi impela bengiqhumisa bengadlali ngayo. Okay, right, so mina nalo munye ngizocela ungababizi ngamagama ngoba abanye babo mhlawumbe sebengathi ngifuna ukubaveza obala nabo mhla apha until beze bona besho ukuthi ayindoda ungakhuluma nangathi ngamagama ethi asinandaba. Alright, so la kufanele kube nabantu la emgaqweni ngala laba abanye bengene phakathi ngoba masifika angithi kunama backyard besifika umnyango sokukhiye ehwayile sesangena kuleyo kuqala senze ukuthi lo noma ethi uyaphuma engaphumi ngoba phela mayizophuma insidi uzosilwisa noma uzobaleka sikwazi ukuthola lezi zinto esifuna kuyena ngaphakathi endlini so we have to ukuthi sikhiye ngaphandle ibackyard ngokhiye wethu so thina sibe busy kule mnyango ngaphi yena uzotheba itoza ngapha efuna ukuphuma kunama backyard ewindini akaphumi. Okay, so siyayiplana lento ukuthi manje siyayenza simla mina ngime nomunye ngala emgwaqweni then laba fanele bengene phakathi labantu mabengena lapha phakathi ababuyi yabo hayibo kuze kuyophela 30 minutes lento kufanele siyenze fast akhali umuntu akhali isivalo silindeni nomsindo mhlawumbe sokuthi ukuthi kwaqa akwenzeki lutho hawo why eksemfethu ahamba bacheck laba ngaphakathi batshethe impela isikhathi sihamba sifuna ukubaleka la so sigcine sesiboshwa yabo ayi lo mayihamba akabuyi naye sengisele ngedwa manje ngala kwenzakalani ngala yabo mina manje sengifuna ukuthola ishow ukuthi ba right yini labakhona noma mhlawumbe sebebanjiwe bese mina ngiyasondela la uma ngiphakamisa ikha la muzi lo wawune gate eliwucingo I mean lalo ukhetho wawungakhona ukubona ngala so but ngoba ngine height mina ngilunguze ngithi phezulu azi mangithi ngiyalunguza bonke labantu esihamba la balele phansi yimi ngedwa la hayibo balela ngiyamemezela ngiyababiza amagama hey sambeni phela imali yabo akusekho manje ngithi ngaleso sikhathi sekukhanya umnyango ngala iwindi ngala icela ukuthi uyavuka manje umuntu lapho uyaphuma and lo muntu mayiphuma uphuma uchitha amanzi ubathela ngamanzi ilaba avuka khona bayabaleka benza ke bashiya yonke into abayiphethe kwamese kwa crop ayisale khona lapha phuma siyaba nami ke phela mabeza ngejubane ngeke ngithi babalekelana nami mfana ngingene ejubaneni ngazi ukuthi ngiyahamba nami ngilandela bona siyoxoxelana phambili sibaleka size sisuke kulona sekuzosa futhi ngaleso sikhathi ayi vele bethe amadoda hey samsolala madoda siyeke lento le sihamba siyongena mina ngathi khumbuthi ngihlala ngedwa lapha so ukulala nabo akuyona inkesi lala nje sibe baningi ngoba lendlu u4 room
So amakamela ngani nombhede lapha sayivele sayihlanganisa imbhede silala sebebaningi nje la kuze kungathi kuba inkinga manginentombi ngoba abakwazi ukulala ngendlini la ngikhona. Hayi mabefika bethi ndoda baxoxa manje yini eyenzeke lapha mfethu bavele bafike lo buthongo balala. Yabo, so okusho ukuthi loya muzi khona into ekhona ababeyenzile ngirealize sengimdala ukuthi hayi khona izinto ababeyifakile and akukaze kutshontshe kuloya muzi ngicabanga ukuthi namanje futhi abatshontshe mabe ukuthi usekhona umuntu oyenza le nto le. Hayi ke siqale ke manje angithi ngoba siganga la asina sibhamu siganga ngomesi sifuna ukwenza okuserious okudinga isibhamu fanele sithole isibhamu sazama isibhamu ukuthi sifuna ukusithenga kunalokho besigcina imali esinayo sigcine singayitholi kwasibhamu leso sigcine singasitholi. Sayibona lento lokuthi hayi sithule lento yokuthi sithenga nebhamu ibhamu fanele sibe nendlela but asekuplananga akwazi enzakalele. Okay, siyaqala la sithi fanele sithole umuntu oyinyanga ozosinikeza umuthi ngoba sifundile lapho ukuthi ngesikhathi silala lapha ingoba thina sinalo seqe imbhulele yabantu kahle lapho khona umuntu wayifakela umbhulele thina sinalo nto waqondana nathi, right? So into besiyenza ke sahamba saka komunye ubaba la kwakunomfana owayihlobo kulo baba wayinyanga wayengwakamnyeni sibongo lo baba wayengasenseleni le ndawo engaphandle ngale kobhekana. So lo baba masifika kuyena asimfihlela ngisamtshela ukuthi sifuna ukutshontsha manje inkinga yethu ekutshontsheleni sisaba ukuthi izinto zethu masizenza azenzeki sifuna ukuthi sivikeleke. 1 singaboshwa, 2 masigqekeza kube sibe nethonya lokuthi nje cha basingena la asibanjwe. Hayi lo baba nangempela ethi ke mina ke nizokunikana sithi hayi into esingayenza sokukhokhela nje lo mali le njengamanje umuthi ofuna ukusinikeza wona. Yeah, so lo baba ke uthe mayesesinikeza umuthi kwasho ukuthi imali yakhe inkulu so savumelana ukuthi socela ukumkhokhela kancane kancane ezisingabantu abatshontshayo. So onganga ukuthi lokho kodwa kwahlula ukuthi simkhokhela ngoba phela nathi anisizigebengu vele masithola into nje siyarana samkhumbula ukuthi fanele simkhokhele. So ugcine yena esekhiphi off ukuthi at least yena ngoba thina siyantshontsha mayifuna i-DVD fanele simnikeze i-DVD, yabo. So uma ifuna mhlawumbe i-TV fanele sihambe somtshontshela i-TV simnikeze yona indlela bese simkhokhela ngayo yena esesupplya ngomuthi. So ke yonke lento yokugqekeza njalo emzini abantu sigqekeza njalo kanjani sesiqala sesinomuthi egazini njengamanje sesiyanyuka njalo futhi ngesigaba ngoba lokho kugqekeza lokho kuthathela abantu ama-TV nama-DVD akusisizi ngalutho ngoba siyaphuza imali isheshe iphele ngosuku yonke lento ukhumbule ukuthi easy come easy go. So uyabona ukuthi mina ngigangela ukuthi ngifuna ukushintsha impilo kodwa buka ukuthi le mali ngidla ngotshwala ngidla only one day le mali ongangukuthi mangiboshwa la kufanele ngiboshe long period. So ke sesiyaqala ke manje siplana inike siplana ke manje ukuyoshaya into ethe kuba serious enemali ngoba phela ngoba sihamba la emgwaqweni siyahlangana abantu abagangayo abanye bayakhuluma ukuthi bona badla kangcono thina sidli kancane and uyababona masihlangana endaweni zokuphuza ba right banemali. So thina why nathi singani ngoba thina angifuni uqamba mangithina besingafuni ukuhlulwa into and ngicabanga ukuthi ayikaze futhi ihlulwe behluleka lapha nalapha futhi ayikaze ihlule according to nangomuthi ke bese sesusebenzisa. So ke okwamanje ngizocela ukuza nokunye kwenye episode le eqalayo ke manje ezogcina sifika ukuthi umuthi usebenza kanjani, isibhamu sisithola kanjani, siyasiphatha yini mase sisiphethe ikuphi ukugebengu esikwenzayo. For now ngingayibamba la ukuthi ngigcina nje la ekuthenini ukuthi ukuganga kwethu bekuphathene nokusebenzisa omesi. So uyabona ukuganga lokhu obudom ngalendlela ukuthi akuna profit ngisho nakuthiwa wafuna ukushintsha impilo yakho. So niqhubeka babukeli be Transformation Life nisibuke kuziningi istory zizoza ezami lo muntu ombonayo. So angifuni ukukhuluma enye into yomunye umuntu, ngifuna ukukhuluma yami kuze nawe uma ucabanga ekhaya lapho ufundisa ingane uyidlalele le video uyitshela uye lo owenza lento ngoba ngikhona. Ingacabanga kodwa ingane ukuthi oh nathi ngiyoganga through ukuthi nami ngizobuya mina kufanele ngoba ngikhona nje ngifana nomuntu ofile kunzima. So ke ingane ezamanje mayiganga kuyenzeka zingabuyi ziyadlula emhlabeni nami ngikhona ngoba ngishila seqani ngintando kaNkulunkulu I don't know but umthandazo wona ohamba phambili. Siyabonga.